Hey siyalwa isikhukhukazi isikhathi encane siyalwa esiyasikhukhukhazi maye maye maye. Hayi sabona savunuliswa okwakhe futhi kodwa ngihlanze. Thina imvunulo yakwaZulu ukudlalwa ngayo kanjena. Ngathi umlomo kababa kuba wonakele. Namanje ngiyahleba nje. Leyo nkundla yaphuthuka le nkulumo. Hey. Hayi. My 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 my. Hey. Tencane kodwa unebhadi olukhande wena. Lungisa ndoda. Umbhazelani uhlanye lwazi. Ubhazelani uhlanye lwazi. Futhi ungaqhamuki nawe into encane uzozenza impela nje umunye ungiyiswidi njalo lapha ubese ngathi awuqhenyelwe awuvele awuvele uyabahlaba vele uthi siyasha. Awu. Hayi wesi njengoba ungaphuzi nje. Washo utshwala bakho wena ungezazi kwegama. Wawuthi Mayi. Eh ngisancoma ke kunjalo ngane zakwethu eh sengiyaphetha. Eh ngiphinde ngincome kakhulu ulo undodana. Eh undodana eh undodana eh, Ngaphambi ngincoma undodana ngicela ukukhalisa ulo uqiniseko. Ngizothi ucashwe namaphoyisa omgunyathi laba awomgunyathi la maphoyisa. Akekho amaphoyisa angathatha ifoni umuntu ahambe ubhuquququlu lamaphoyisa laphana. Uthi egoli ke vele ke nje ke yonke into iyenzeka. Siyancoma. Ayi cha yonke into iyenzeka egoli hayi iyenzeka. Hayi. Hayi hayi. Kwavela kokuvelayo ke kulungileke akuqala ukwenza kuqale ngawo isiqiniseko mfowethu nxese sonke sisuka khona kuleso simo siyasazi lento yokuputshuzwa njenge Colgate hey okuyigqoba iColgate putshu hey yaputshu iColgate hayi kuhlala kuputshu bonke abantu bayaputshu Ngiyancoma kakhulu ke mfowethu ukuthi ube nesibindi sikwazi ukuthi sikubone uphume endlini emnyama ube nathi. Siyabonga kakhulu nakuwe Mthonga mfowethu uMaskandi ususemaklabhini. Hayi ngeke. Hayi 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 hayi. Niyenda khona lapha manje kuhle lokho. Bese lapha eh ngiya ngondodana. Hayi. Ngiyavala la ngondodana. Njengomongameli wamabhinca eNingizimu Afrika, kumele iqiniso ngilimele libuhlungu noma libaba. Ngishayiwe noma ngingashayiwe. Uma ngabe emlandweni we welokhunjana we-Olohayiti uMthandeni esefike kabili Ayikho into njengomuntu owaqalekisa impi yabo bobabili ngoba ngidinga igazi phakathi kwalaba bantu. Angidingi igazi kubalandeli. Bangakhonkotha begcine befika khona athanda khona abantu bayithandela amadatha nama-like beyikhonkothele befike la bathanda khona. Kodwa mina njengomnikazi wabantu abaqhathayo ngiyacela ukuthi kufinyelelwe lokhu ekuthenini emlandweni kamaskandi lento iconfirmeke ukuthi ngiyinikezile isiqalekiso ukuze igeneration entsha ikwazi ukuthatha umkhonto igiye ngiyacela ngane zakwethu ngomoya omuhle nje kungalokhu kungungosi ngabo akekho umuntu oshada iviki neviki oshada unyaka nonyaka nami ngiganwa kangaka nje kodwa hayi unyaka nonyaka ngiyeqisa hlala kungawe hawu uyibhekisisa Ngamanje engimile ngithi ngane zakwethu ngane zakwethu uma mthandeni mfokaManqele Khuzani mfokaMpungose njengoba ummeme iminyaka emibili umthandeni wafika ngithi nawe mthandeni ayikho into engangijabulisa ukuthi kweminye imicimbi oyihlelayo noma esemdletsheni yonyaka ngimbone undodana wami efika ezogiya ethi akubanjwe ulayini ethi asibambe ulayini siyophaka emdletsheni kuyongijabulisa kakhulu lokho ukubona kwenzeka ngoba nawe enhlizweni yakho uxolile noma ungaxolile Kodwa wazile ukuthi ukumele ubudoda ulumele futhi iqiniso le-industry wa-attenda kaze kwakabili waphathwa kahle futhi wancoma ukuthi awukho umcimbi ophathwa kwahle kuwo eThekwini owedlula owe-All White Party owe-All White Party. Ngakho-ke mina ngesingami nje as the president of the Bhinca Nation ngithi mthandeni fokaManqele Simphiwe fokaMasondo ngiyacela ukuthi nibuke nikubukisise lokhu ngiyamcela uKhuzani abe khona kanye noBig Zulu Khuzani uBig Zulu babe khona emdletsheni mase kwenziwa umcimbi wokwendulela unyaka bengikucela lokho insizwa kube umnsizwa ukuthi iqiniso kube yiqiniso nibe njengami bantwana bami nginizala nginikhulisile ngiyisibonelo kini nilimele iqiniso nibuhlungu ngisuke ngiye emcimbini nandodana nami nje engenayo inhlambuluko nami kusuke ngiyihudula kokunye namanje nje ngilalela i-album yakhe ngamuzwa indodana ukuthi wehlisile ey'ndabeni zabantu wehlisile ey'ntweni ey'bhedayo eh wavele wazocula ngembongolo yabona wacula ngembongolo ingane yami lapha yacula nge-ensha eh, eh lapha ingoma yadla abantu ihit leya ngoma emnandi ingoma lethi eh amantombazane imnandi ingoma lena ethi i lokho njana ithini le ngoma leyana le ngoma e, e, ethi isini le ngoma imbongolo oh layini ulayini ayi amnandi kakhulu ulayini ulayini impela umnandi kakhulu nezwi lakhe nje kuyasho ukuthi ke uyinika isikhathi sokukhwehlela waphuza ibhenelina eh wala wayilinda indabeni angaxoxa indaba wasuka lapho waye studio a job well done Khuzani mfowampongoza ngiyakuncoma kakhulu khipha i-album esikhumbuze ekuthenini wawubani before ube lokhuzane besingamfuni ubenyanyisa use ulehlisileke izinga lokunyanyisa kulokhu kuhleke lokho well done into enhle yanconywa ngithi ke hamba uyowasha amateki amhlophe usita emhlophe ugodo uthenga idobs qonda emdletsheni ngaze ngamtshela mina ngifonela ukuthi mina ngizokudabula ngempama nambombo wanyoko ngizokudabula ngempama nje ngoba uyangiphaphela utheni uphethe amakhosi uphethe isilo esidala nalesi sisho usiphethe iqamba ahlaza amanga utakiwe wena 3 second wena magwinsi kwahlela wena uyikhohlela uyithimisa nini zikhohlela uhlala ugwinya ikhwehlela usuku nosuku nje aze ngibone mina nomphethe ishu nemuzi ithi nje angilona-ke lobu bunuko yibo mina nomgodoyi angijwayele nje kabi mina mina lalela la ungizwa umlando omkhulu into ekudala yafa ayisabe kufa ayisabe lutho futhi wena unye wena ngisho inyanga nje uyinja nje uyinja nje uyinja.